Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ngithi ngingena ku-Facebook ngizithela phe kwepost ethi sekuboshwa amadoda amabili aseKatlehong ngenxa yokuthi bewagqoke igqoko lezi ze-army noma ze-South African National Defence Force. Ngaqale ngalithatha nje kancane lelo daba. Uma ngithi ngingena ku-Twitter ngibona i-South African National Defence Force seyikhipha istatement mayelana nalolo daba. So ngibona ukuthi asike siyikhulume le noma baningi abantu abangazithuka sebesenkingeni ngenxa yokungabi nalo ulwazi ukuthi ukugqoka leya uniform ye-army ungeyona ingxenye ye-army kuyicala. Ifundeka kanje le post. Iy'nsizwa ezimbili ezisencane zaseKatlehong, omunye uneminyaka u-23, omunye uneminyaka u-24, bazithole sebeboshiwe emveni kokutholakala begqoke igqoko ze-South African National Defence Force eMshweshwe section eKatlehong. I-MPD Intervention Unit, amaphoyisa akhona uma epatrola abavimbile laba ababili afuna ukuconfirma noma uqinisekisa ukuthi bebengamasosha ngempela na, kodwa kwatholakala ukuthi cha bebengewona. Uma bebuzwa laba ababili bavele baba aggressive, baqala bathukana namaphoyisa benqaba ukuboshwa. Ilapho-ke amaphoyisa afuna ukuthi asebenzise amandla khona. Icala baboshelwe lona i-possession of military uniform ne-resisting arrest. Bazovela-ke ePalm Ridge Magistrate Court maduze nje. Nawu kumlayezo ovela ku-EMPD obheke emphakathini wonke. EMPD reminds the public that wearing police or military uniform without authorization is a serious offense. It's illegal and can land you in prison or with a hefty fine. Mina ngizisoli lezi nsizwa ngokugoloza ngoba njengami nje bengingazi ukuthi kuyicala. So uma nami amaphoyisa bowangivimba angitshela ukuthi hey lesigqoko lesi uyiphathi ye-army nasesiyakubopha for lokho, nami bengingagoloza ngoba lesigqoko uyasithenga mhlawumbe eGoli ngo-25 rand ku-30 rand, ungazi noma kuvumekile noma kuvumelekanga. Kodwa ngoba sengiyazi ingakho ngenza le video ukuze sazi ukuthi kuyicala. Sizofunda ke statement esikhishwe yi-South African National Defence Force mayelana nalolu daba. Le statement isiphuma ngolwesithathu ngomhla ka-22 October 2025. Isihloko sithi The South African National Defence Force notes with immeasurable concern the unabated illegal use of pertinent camouflage by civilians. Ifundeka kanje. The South African National Defence Force is gravely concerned by the unabated illegal use of the South African National Defence Force combat dress camouflage for the purpose of conducting criminal activities. The SANDF can confirm that the video clip, which has gone viral on social media platform depicting a person believed to have been thieving and terrorizing communities wearing SANDF camouflage uniform, artifacts were not authorized to use the patent camouflage uniform, nor were they representing the interest of the SANDF in any way, shape or form. Members of the public are advised that the South African National Defence Force camouflage is a registered item for the use solely by authorized members of the South African National Defence Force And or those members identified by the Chief of South African National Defence Force and appointed as honorary members of the various SA National Defence Force units or bases. The Defence Act 42 of 2002, Section 104(5) and 6 stipulate that any person who, without authority, possesses or wear prescribed uniform, distinctive mark or crest, or perform any prohibited act while wearing such uniform or with such uniform, distinctive mark
or crest is guilty of an offense and liable on conviction or a fine or imprisonment for a period not exceeding 5 years. The South African National Defence Force is urging all members of the public, including clothing manufacturers and producers, to refrain from using or selling or repurposing the SANDF camouflage for their personal gain and committing criminal activities. The South African National Defence Force further reiterates that wearing the SANDF uniform when you are not in an SANDF member is a punishable offence, and anyone who is found using the SANDF camouflage uniform will be prosecuted. Iyaphela. Sona ke statement lesi esiphuma kwi-South African National Defence Force abasazisayo ukuthi ukugqoka izinto ze-National Defence Force, iy'mpahla lezi zakhona, kuyicala. Base bekhuluma nane-video ebe-viral la kubonakale khona umuntu enza izenzo zobugebengu ukuthi loya muntu loya ubengarepresenti i-National Defence Force ekwenzeni kwakhe lo bugebengu abekabenza. Yingakho-ke bekhipha lo mlayezo ukuthi abantu abazi njengoba becela futhi nama-manufacturers nabantu abathungayo ukuthi abadlalele kude kwi-camouflage ngoba ye-Defence Force ifanele igqokwa abantu abasebenza kwe-Defence Force okanye abanemvume yokuyigqoka ngokunikezwa ilungelo uChief we-Defence Force. Siyazi ukuthi uChief we-Defence Force okwamanje kusesewuGeneral Rudzani Maphwanya, uyena uChief we-Defence Force. Uyena noma abantu who are honored ngegalelo labo abadlala base benikezwa leya uniform ngoba behlonishwa. Yibona abantu kuphela. Amalungu omphakathi kufuneka azi ukuthi ukugqoka i-camouflage kuyicala. Ngiwabonile kama-member we-MK Party eyifaka i-camouflage. Sekufuneka nabo-ke bayilungise le ndaba ukuze nabantu abangama-members omkhonto wesizwe party bazi ukuthi ayigqokwe i-camouflage. Ngathi nabedudula nabo bayayifaka. Nabo futhi fanele bazi ukuthi ayigqokwa le uniform ngoba izobaphambanisa nomthetho. And hayi ukuthi umthetho omusha, umthetho obulokhu khona kodwa ithuba lokuthi kukhulunywe ngawo azange libe bikho. Kodwa manje njengoba kubonakala abantu benza izenzo ezingekho zinhle ngoba uma ngase kuvela abantu ababili bedakiwe begqoke kule uniform, igama lizothi abantu be-Defence Force benza ukuthi bebedakiwe sibabonini. Uma ngase kubonakala umuntu ebamba inkunzi, igama kuzothiwa abantu be-Defence Force, loya muntu befaka i-uniform ye-Defence Force yamasosha kanti akahlanganise lutho ne-Defence Force. So yingakho bekhipha le statement. Manje kubuhlungu-ke nazi insizwe ezimbili seziboshiwe, asazi kuzothiwani kuzo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nje akufanelanga bagcine ngokukhipha le statement. Funeka bazame ukwenza nama-advert ku-TV, bayikhulume lento kube into eyaziwayo naku-radio, kube into eyaziwayo ukuze abantu bezokwazi ukuthi abadlalele kude nale uniform. Ngoba ukusondela eduze kwayo kungenzeka kukufaka enkingeni. Njengoba bathi it's punishable ukutholakala unaleya uniform. So abantu abadlalele kude. Ukwenza nje umzekelo, ngeviki eliphelele kwaba khona ivideo yaba viral yomunye ujele nesiboshwa. Kwathiwa yo kunemember esebenzela i-correctional service ethandana noSiso oboshiwe. Yaba viral ivideo but yacacisa futhi i-correctional service ukuthi hayi lezi ndaba eseziphumile azilona iqiniso ngoba laba abantu labaya bashutha i-episode yozalo. So yingakho babona begqoke kanje. Ukhona nje lo muntu ovele wathatha le clip noma ubabone besashutha ngoba ngikholwa ukuthi sidlalile noma phela TV angiyibuki. Noma ubabone besashutha wathatha isithombe yena wasifaka ku social media saba viral ngoba sengathi into eyenzekayo. So yabona zonke lezo zinto ziyalenza isikhathi igama le-organization hoduleke phansi. Ingakho ke bekhipha lo milayezo
ngithi nje angenze le video ngingayixobi futhi nezinye izindaba ngikwazise nje ukuthi ukugqoka i-uniform ye-Defence Force kuyicala, kungaboshwa. Isigwebo sakhona bathi ungagwetshwa nje impela kodwa hhayi iminyaka eyeqile ku-5 years okanye kuthiwa khokha i-fine. Imagine nje kwathiwa kuboshwa mina ngingenamali nginje, shuthi ngingahlala leyo minyaka leyo for ukugqoka nje izinto ophume wazithenga wena ngemali yakho ungazi ukuthi kuyicala ukuzigqoka. Lezi insizwa lezi sezibhekene namacala amabili. Elokuqala icala ngiyalizwisisa mina, nami bengeke ngivele ngivume nje ukuthi hayi amaphoyisa ngibopheni ngenzeni wrong, ngoba phela nami bengizobe ngingazi ukuthi kuyicala ukufaka leya uniform. Bengizobe ngingazi nami ukuthi ukufaka nje leya uniform kuyicala. Asiyibambe-ke le video, ngicela ukuzwa ukuphawula kwakho la ku-comment section. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.